I-Action SA egatsheni eliseGoli ibambe umbhikisho ngaphandle kwamahhovisi kamasipala wedolobha iGoli eBraamfontein namuhla ekseni kanye nabantu abafaka izicelo zomsebenzi kwaPick It Up abafuna impendulo mayelana nokubambezeleka kokuqashwa kwabasebenzi abangu-400 okwamenyezelwayo ngoNhlolanja nonyaka. Leli qembu lithi akukho umuntu oseqashiwe ngakho lifuna iPick It Up kanye nomasipala ukuthi bechaza ukuqhubekayo mayelana nohlelo lokuqashwa kwabo. I-Action SA iphinde yabalula ukuthi ifuna kukhishwe imiphumela yophenyo olwenziwe mayelana nokuqashwa kwabasebenzi abenza imisebenzi ejwayelekile abangu-300 ngo-2024 okuthiwa kwaba neyinkinga eziphathelene nenqubo efanele yokuqashwa kwabo. Inikezwe izinsuku eziyisikhombisa njengonqamulajuqu ukubuya nezimpendulo ezibambekayo inkampani eqoqa imfucuza kumasipala waseJohannesburg iPick It Up mayelana nezikhala zomsebenzi ezakhangiswa kuNhlolanja wakulonyaka kodwa lutho ukuqashwa kwabantu. Iqembu lezepolitiki Action SA limashele emahhovisi alenkampani kanye nabasebenzi abebeqashiwe okwesikhashana nasebehleli emakhaya. Answers to the questions with regards to positions that were advertised, about 400 positions. Our people or no people got hired. We want to know what happened to those positions, what happened to the resources allocated to those hires. We are looking for that report to be made public. We want to know the answers in those reports. Those reports will shed light on what the procedural defects were. Kusenjalo okhulumela abasebenzi uthi ke isifiso sabo ukubona kubekwa eqhulwini abasebenzi abasale dengwane. Ziqala as early as 2018 where iJoseph had come to an end and the employees were the former Joseph employees were now enrolled into Pick It Up. Now there was a process that was taken which was to verify the employees abasebenza iJoseph ukuthi bayibo nalabo abazoqashwa ngabo. Now that process happened, then the insourcing also happened, but not in full completion. So only half of the number was taken, but the rest are still left outside. It's been this is the ninth year now. Abantu without employment. Le nkampani iyamukele uhlu lwezikhalazo nevumile ukuthi izohlala phansi nabaphathi ukuthola inqubekela phambili ngalolu daba. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseBraamfontein.